yebo, kusile abantu abadala. Kusile mthakathi. Ngila eMnambithi ngiyosithola. Ngiyathakatha. Lana senza isigubhu sezitha. La. Siyathenga izitha nayo imali siyafika siyithenge. Sibize ngegama sisithenge isitha sakho la. Sisishaya same day. Injalo nje. Injalo impela. Yebo kusile. Yonke into esiyenzayo sizenzela thina sisusa phansi. Isigubhu sisisusa nje phansi. Sisisusa phansi isigubhu. Sisisusa phansi akukho esingakwazi ukwenza kumbala kodwa isigubhu sisisusa phansi. Sisiphethe nganale khandlela elibovu kunemfihlo zethu ukuthi why sifaka ikhandlela elibovu. Kodwa nje sisusa phansi lento le.